Ngizaba mfishane bazalwane. Impi yalo bazalwane. Haleluya. Yabona njengoba ngihleli phansi. Haleluya. Ngifike neplay la. Sukela izolo ngiyalo bazalwane. Okuyenza ukuxoxa nomama egameni lika Jesu. Ngoba kusiyona yonke imibono ekumele silethe la. Egameni lika Jesu ngiyalo bazalwane. Ukuba bekuya ngesitha bekumele ngingami la. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kodwa ngamandla kaNkulunkulu ngimile. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sokubalekile bazalwane ukuthi makuzoba nevuselelo siqale sibeka amapleki phansi, siqale siyolwa nesitha egameni lika Jesu, siqale siyosibopha kuqala ngoba sikwazi ukungena endlini yesitha singasibophanga egameni lika Jesu. Isitha sizolwa egameni lika Jesu, sile namasoma la ngoba siqalanga samosha selaqala. Haleluya. Ngosithaba nje kakhulu bazalwane. Ngiyacela ukubingelela umama nobaba uNdlanzi. Ngiyacela ibandla lisukume libashayile izandla. Ngiyabingelela uBishop Ngomezulu nobaba osenzeleni kwakhe. Ngicela msume bazalwane libashayile izandla egameni lika Jesu. My husband, Babu Selane, now the sun is up against ukuthi ngimile la egameni lo. Ngiyabonga mama umfundisi uNdlanzi, ngiyabonga baba uNdlanzi egameni lika Jesu okungithemba ngepulpit lenu. Haleluya. Ngoba kulesi sikhathi kunzima ukuthemba abantu ngepulpit lakho. Haleluya. Ngoba abanye bafike bame la kanti kunomoya bazowutshala. Haleluya. Egameni lika Jesu. Ingakho bazalwane uma kuneyinkonzo simele ukuthandaza, sibuze intando kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Sibuze uNkulunkulu ukuthi obani abamele ukuba lemvuselelo egameni lika Jesu. Singathathi ngobani egameni lika Jesu. Sizomisa kwi-altare likaNkulunkulu egameni lika Jesu. Ngicela ngesithando sami sisumfundisi ongifundele. Haleluya. Amahubo 34 egameni lika Jesu. Ongifundela nje uverse 1 bese ongifundela uverse 6 egameni nasifundela uverse 19 egameni lika Jesu. Ungangifundela futhi noverse 6 egameni lika Jesu waseNazaretha. Jesus. Inkosi na
Hallelujah. Siyafunda uMahubo 34. Onesihloko ndaba esithi ukubanga umusa kaNkulunkulu. Verse 1. Ngiyakubanga uJehova ngezikhathi zonke, ukudunyiswa kwakhe uyakuba semlonyeni wami njalo. Verse 6. Nasi isihlupheki esakhala kuJehova waze wasikhulula kuzo zonke izinhlupheko zaso. And then verse 1. Hallelujah. Verse 19. Ziningi izinhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Lingcwele liphilile, linkembe bukhali esika nhlangothi zombini. Saphula ngalo busuku, ncothula tshala, dilisa ngalo phezu kwempilo yethu uNkulunkulu. Dethela amalanga bomlilo encakazini yakho, singabaniyane imboze, othanga sigibele njengembangalo, thumbela kwaye kuwe, ubonakale wena, iphosha ngamalanga bomlilo egama likaJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Namhlanje bazalwane, kunabantu abazokhululwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Uthi Davide ziningi inhlupheko zolungileyo, kodwa uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, indumiso le kaDavide. Hallelujah. uDavide akayithathele emoyeni lento yokuthi kunoNkulunkulu okhulula inhlupheko zonke egameni likaJesu. Kodwa uDavide umbonile uNkulunkulu ukhuluma ngento ayaziyo egameni likaJesu. Ngenkathi ebhekene noElimeleki egameni likaJesu waseNazaretha, uyambona uNkulunkulu eqhubela egameni likaJesu waseNazaretha. Manje usuyadumisa uthi nasi isihlupheki esakhala kuJehova wasikhulula kuzo zonke inhlupheko zaso. Webazalwane, kulesikhathi sokhuluma ngento esiyaziyo egameni likaJesu waseNazaretha, ngoba siphelile isikhathi sokushiswa yivesi. Kodwa uNkulunkulu uzavusa abantu abazomkhonza bakhulume ngobufakazi abambona endleleni. Haleluya. Ngoba namhlanje sinabafundisi bayashumayela, kodwa bashumayela ngevesi, kodwa bahlangananga noNkulunkulu, kodwa babonanga uNkulunkulu. Bayashumayela nje, kodwa kwenzeki lutho. Kodwa namhlanje uDavide ushumayela ngento ayaziyo egameni likaJesu. Haleluya. Namhlanje uNkulunkulu ufuna ukuthethelela zonke izono zakho, ufuna ukukhulula zonke izono zakho, ufuna ukukhulula zonke inhlupheko zakho egameni likaJesu waseNazaretha. Uyazazi wena ukuthi inhlupheko zakho zingakanani, kodwa namhlanje I am here to promise you ukuthi uNkulunkulu uzakhulula egameni likaJesu waseNazaretha. Ayadaba ukuthi inhlupheko zakho namhlanje abathi nangu mina Nkosi, ngiyisihlupheki
uzokhulula kuzo zonke. Haleluya. Kodwa wena vuma egameni likaJesu, uvuma ukukhululwa. Baba noma ngashumayela la, kodwa wena mawungavumanga egameni likaJesu, uNkulunkulu akhulule. Uzobuyela muva, impilo yakhe ifane. Wena uvumanga ukukhululwa. Esakhala kuJehova wasikhulula kuzo zonke. Ngamanye amazwi bazalwane, siyakhazelwa la ukuthi akubusiswa noma ubani, kodwa kubusisa umuntu ohluphekile egameni likaJesu. Awubazalwane, ngivumeleni ngimemezele ukuthi ezinye izinto eziyasukumisa abantu izinto odlule kuzo. Awukwazi ukushumayela ngento ongadlulanga kuyo. Ungayifunda ikuxhumisa kangakanani, kodwa manje kudingakala abantu abazoshumayela ngento abanofakazi ngayo. Ukugungela ngabafundisi bekhuluma ngento abangayazi. Wathi isikhathi savusa abantu abazakhuluma sisizana nabantu. Bashumayela abafundisi kodwa sangasizakala. Bashumayela abafundisi kodwa sakhuleka sasiphinda. Bashumayela abafundisi kodwa sakhuleka saseba. Bashumayela abafundisi sakhuleka sasala emtholweni. Kodwa abantu abazashumayela ngento abakhululwa kuyo. Ushumayela kanjani ngento ongayenzi ngoba kudinga ukuthi ukhulume. Idinga ukuthi ungene esangweni eliyini bese uyofumana idini. Manje wena uyajaha ukushumayela kodwa akalungi ukuthi nasesangweni. Haleluya. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uzakhulula abantu abazovuma ukuthi uNkulunkulu angcwele. Ziningi impela abanye abasazi, kodwa ngikhulule Nkosi. Nakukhulula ubusuku, nakukhulula ubusuku, nakukhulula ubusuku egameni likaJesu. Naba abantu bekhashula ukhandolo lwemindeni, naba bantu bekhashula ngibona uphondo lukaNkulunkulu. Ngibona uphondo lukaNkulunkulu lwehla lizogcoba labo abambonile uNkulunkulu. Lizogcoba labo abahlalele naye. My God, noma bema la abami ngokuthanda kwabo, kodwa baba ngezulu ukuthi liphile. Ngibona uphondo lwamafutha lizwayinoma labo abahlalelayo. Baba kayiphile intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siyabonga. Bengibuza, Jesus. bahlala bengibuza, Jesus. bethi kanti muphi? Jesus. Bathi kanti muphi lo Nkulunkulu? Abanye laphakathi kwenu sesihlekisa ngabo. Kuyabuza ukuthi ngoba wena uyakholwa nje. Hallelujah. Kodwa izinto zangenzeka kuwena. Namhlanje ngifuna ukutshela ukuthi uNkulunkulu uzolisusa ihlazo lakho. uNkulunkulu uzokukhulula.
phakathi kwethu othi ngikhulule uNkulunkulu. Hallelujah. Awukhona yini othi Nkosi ngikhulule ekhambeni lika Jesu? Ngidinga isandla sakho, ngidinga ukukhululwa nguwe ekhambeni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kunezinto engihamba nazo ekhambeni lika Jesu. Abanye bayakholwa kodwa kunezinto abahamba nazo asiboni thina, kodwa wena uyazazi. Ngikhulule Nkosi, ngikhulule Nkosi. Ekhona sonjalo aphakamisa isandla sengizothandaza ekhambeni lika Jesu. Ngicela ukukhululwa nguwe Nkosi, ngicela ukukhululwa nguwe Nkosi. Ngihambile endleleni, abanye bayakholwa kodwa endleleni bayabackslide. Namhlanje ngikhulule Nkosi, uma lifika iphasika, lifika uNkulunkulu, sengikhululiwe ngoba ngikwazi ukwenza amazwi ayisikhombisa kodwa ngakhululwanga. Qala ngami uNkulunkulu, ngikhulule. Qala ngami ngikhulule, ngoba ngikwazi ukugcina izwi lakho kuzoshukela ngiphindele emuva lifanele ngiqala, kodwa namhlanje ngikhulule. Cela uze phambili wena, phakamise izandla. Hallelujah. Cela uze